Ngelinye ilanga ngake ngakhuluma ngenkinga okhosini enzima kakhulu elandela uKhozi FM. Namanje ngaba mumbi ngagcina uKhosini FM ngingasafaka kwathiwa ngingaphindi ngibizwe noma ngingaphindi ngenze interview khona ngenxa yosizo engangiliqwashisa abantu ngisiza. Indaba yami noKhozi inde kakhulu but one day naye uKhuba wakwakhuluma ngayo wagcina ebhoboka kwangena abantu ezinkingeni. Neyami ngelinye ilanga inkulu kakhulu indaba yami noKhozi FM. Ngaphinde ngayisho ngiyigudla kancane ngathi hayi ukuthi masiprofita kulezo zindlu zomsakazo sisuke inkinga zasoKhosini singayiboni, siyayibona futhi miningi imimoya esithi masingena silwe nayo endlini zomsakazo. Ngidabukela imanagement abanye abasebenza innocent, ngidabukela izingane ezisebenza innocent abasakazi abangazi lutho. Ukhona umuntu owalanda into wayilanda nomuntu engizombiza ngithi uyiclient naye uyathenga isikhathi oKhosini, bayilanda lento, bayilanda befuna ukucontrol uKhozi, befuna ukulicontrola ukuthi kuziwe ngabo. Kunesikhathi la oke kwaba nempi kwaqondana izinkunzi ezimbili zaqondana, kwasukuma oyedwa kulezo inkunzi yahamba lenkunzi yayolandisa ethwalo elizweni thizeni yabambisana nomunye umuntu oyiclient oKhosini. Bathi mabebambisana bavumelana ukuthi lento ngcono siyigcine khona endlini zomsakazo. Manje iyangidida lento ngoba ifuna umuntu ongathi uyaphakama noma umuntu ongathi upowerful oKhosini bese iyayihlabela. Uke wathi makathinta omunye umthandazi, wathinta kakhulu, wathi lo mthandazi bekumele kudlule umuntu ngamunye njalo ngonyaka. Ngacela abathandazi, ngicela abaseZCC, ngicela oShembe, ngicela abasindiswa, ngicela izinyanga, ngicela izangoma, ngicela izanuse, ngicela bonke bafowethu bangilandele kakhulu iZayoni, zingilandele kakhulu emoyeni manje ngoba ngijulile. Ngiyafisa ukuthi lento ngithi mangibe ungene esigodlweni uphahla ungizwe kahle manje. Ukhona inkinga ehamba ixhuma uKhozi, iphinde ithinta uMaskandi, iphinde ithinta uTikTok. Yazi omunye uzodideka manje. Yazi la ngizwa kubulala nabantu kodwa impi iqala emoyeni emsakazweni, kodwa wathi umoya khona into eyashiwa omunye umuntu wayishiya. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi umnikazi akasekho. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi lo muntu akasekho oKhosini. Yathi mayithi yacinga yathola ukuthi umuntu osesele uyedwa. Ukhona umuntu oyedwa oyiclient oKhosini odona lwazi nalento ekhona endlini zomsakazo ukuthi lento yini, ngoba isethwalo bekumele ithi bayiphuza igazi iphuze abantu abasebenza khona. Wathi moya nisazohlulwa ukuvumelana nina kuma meetings management, nisazohlulwa ukuvumelana nabantu bonke abasebenzayo ingane zasemsakazweni. Engizwa mina nihlebana nodwa noma nikhulumana nodwa nimonezelana. Omunye ethi mayiqala ibhizinisi ecele nomunye ali-attack, wasethi umuntu kimi no man ikhona lento okufanele ngikhuza ukufa. Mayithi lo mthandazi ungadlula wani, ngathi mina cha, uthi umuhle ongadlula oKhosini njalo ngonyaka, kodwa ngizwa kukhulu umuntu ephelelwa amandla equleka phakathi endlini zomsakazo. Uthe mayithi umoya kimi mabezama abantwana basoKhosini abasebenzayo bethi nomunye uvula ibhizinisi eceleni, ngizwa li-attackwa, kodwa li-attackwa abanye abasebenza khona, li-attackwa imanagement. Wathi umoya yilento elicontrolayo edinga izinyanga straight, isidinga isintu, idinga isilo samabandla. Ngiyaxolisa, ngiyaphaphatha, ngiyakhothama kakhulu zulomnyama. Wathi uMongcwele kodwa ibidinga ukuthi azocommand ethi manje sesicela isiko lethu libuye, isithunzi sakaZulu sibuye. Kodwa lento ibifuna ukuthi naye uShemba bekhona bese kuba nezinyanga khona nezangoma zigide njengomuntu angathi zibuyisa isithunzi soKhozi. Otherwise ikhona into ethinta futhi uTikTok ezawenza ukuthi abantu babulalane kakhulu. Ngizwa behamba bekhiphelana izimfihlo, nomunye ekhipha imfihlo kalana, nomunye ekhipha imfihlo kalona. Ngizwa kukhala isibhamu kakhulu, kodwa ekugcineni umkhwanazi usazosebenza kakhulu njengomuntu angathi usazolandela i-information. Umkhwanazi yazi kunabantu asazoba deploya, athi asoba deploya, athi mayiba deploya abantu athi ake
nilalela information. Kuney'mfihlo ezisazokhishwa abantu ku-TikTok ezizothi mayilandelwa lezi mfihlo utholakala ukuthi lezi zinto zilegit. Abantu abasazenzi, kunomoya omubi oqala endlini zomsakazo uhamba uzuthinte kodwa abantu ka-TikTok uphinde uyothinta abantu bakamaskandi. Wathi umoya ongcwele mos lento basuke bangena into zakamaskandi, bangena ba-personal bajula kwangathi kodwa abanye abantu bathi siyabona ukuthi sizophelelwa liphalishi noma siyophelelwa umsebenzi. Kwasethi umoya ongcwele ukhona umuntu othunyiwe abangamnaki, inkosi uMancinza ethunyiwe abangayinaki, esazolamula ezinye izimpi, ilamula ezinye izinto abantu bengayinaki lento. Wathi umoya ongcwele uthe ngike ngabona kwehla umfokazondi, wathi umoya ongcwele inkosi umfokazondi ezolamula ezinye izimpi kodwa uzoyilamula kunezinto azoyiqondisa kodwa ibambisane nonyazi lwezulu. Angazi noma niyangizwa yini noma ningangithuka kodwa manje ngizamile ukuyichaza lento. Ngiyabonga. Siyabingelela ngani ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi 2. Siyacela ngani ukuthi unishiye ukuphawula kwenu laphaya kwi-comment section sizova lwena ukuthi nithini ngalolu daba ukhehlelezi ebeka lokho akakubekayo. Mina-ke nawe ngani ukuthi bengathanda siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo, soniphathele izindaba nezinye. Danko.